ibhange lombuso lethulele imali yohlweza nephepha entsha ebonisa ezokuphepha zesimanje kanye nokwakheka okwehlukile. We have got a monopoly not just to print the money and mint the coins. We are also the only ones with the authority to destroy the notes. Le mali entsha ibabhekele nabangaboni kanti uthe ukuguquka umbala wayo. Ukugcina kwezilwane ezinhlanu eziyigugu kuleli kumqoka futhi kuzoqinisekisa nobuqotho berandi. The improvements in the security features of these bank notes support the integrity of and the trust in our notes by assisting with the fight against counterfeiting. Lenkece entsha izoqala ukutholakala ukusuka kusasa, kepha ibhange lombuso ligqugquzela abantu ukuthi baqhubeke basebenzise imali evele ikhona.